Siya-understanda, anginike injabulo, ngahlulwa ukuzibamba mina, ngavele ngakhetha, ngikhethile. Funa wazi ntombazane, ngithandile, ithemba lami we. Ziningi izinto ezingakhetha kuwe, kuyimanje wena wedwa kimi, akekho omunye. Awushile soka lakho, thina ke sijabule, ngoba ilona elenza ukuthi ngingabaze. Ngisemathandweni mina, ngikhethile. Ngisemathandweni mina, ngikhethile. Yeah, ngikhethile mina, khethile mina. Yeah, ngikhethile. Yeah, ngikhethile mina, khethile mina. Yeah, ngikhethile. Bathi ngikuxoxele indaba, ngitshele ukuthi wayengikuthanda. Ngiqala ukukubona uqhine kamnandi, yazi wavele wangichaza. Angisayiphathe amehlo yisitho sakho, umlomo wakho dali, ama-hips akho. Ayi, ngiyakuthanda futhi uyangichaza. Sovuka ekuseni ngiye ku-Facebook, ngiyoposta, sidlala o-TikTok mangedatha. Khuleka naloma lifuna ungithexte kimi, uzolithola. Ngisemathandweni mina, ngikhethile. Sebuya uma wami. Soyitha kancane. Ngeke sithathe isikhathi eside. Ma, sesikwazi ukubona mntanami. Kulungile mntanami, hambe kahle, funde kahle yazi. Awukahle. Hawu ma, udlala baba wakho lo, hawu. Hambe kahle nana, siyakuthanda yazi. Ngiyithanda nami. Ube nosuku oluhle. Sale kahle. Hey, yahlupha lokho, hayi. Eh, kuyakhula kodwa ukhulile lesile. Sekhulile kahle. Ne, akusefani. Mphathi Shembe, alandelwe uBayanda Madondo, alandelwe uLondiwe Hadebe, alandelwe uPhesihle Sithole, alandelwe uMbali Mchunu, alandelwe uSphephelo Zondo, kulandele uMlambo Kolwethu. Oh, ayi. Njengamanje ngiphethe iphepha lalesisi. Asishayele uLisedi izandla. ULisedi, ingane zami, uthole u-95%, okuwumsebenzi omuhle kakhulu. Seniyabona ukuthi isibalo siyaphaseka ngempela. Yes. Lisedi, wozothatha iphepha lakho. Oh, esenza ngaphambili, into ofanele niyikhumbule, ingane zami. ULisedi lo, uma ngabe kunenze kangabi bikho, ngithathwe uhambo ngeperiod yami, nangu umuntu ongakwazi ukuthi angisize, sizwane. Ngaso sonke isikhathi sikuphinde ukuthi ukusizana kubalulekile klasini, ekhaya. Uma unenkinga, feel free ukuza kumina, ube free futhi nokuhamba uyobuza kuyena uLisedi laphaya emuva. Intombazane encanyana nje nani niyayibona, kusho ukuthi nasekhaya ifike yenze njani, ngane zami? Ifike ifunde. Kubalulekile ukufunda, imiphumela siyayibona, mihle kakhulu. Sengizophuthuma kwelinye iklasi-ke. Nisale kahle, nenze umsebenzi wami. Yes. Uqala uphasanga usuke usitshela la. Sacela ingane sacela ujele. Hlalisa abanye. Wow. Ah, 95%. Hawu ngane. Hayi usebenzile. Yeke mnganami, impilo imfishane. Kuzofanele uthole umuntu ozomthanda naye akunawe akuthanda. Wise man mfowethu, mina ngikwazi ukujaha izinto njengoba wenza nje. Zibheke nje. Uhlala nomuntu wesifazane, amdala futhi nawe. Hayi, Lo muntu ayekho mdala mfethu, mina naye siyalingana. Lo muntu unengane endala futhi. Nami nginengane futhi kanjalo, endala futhi nami. Hayi ndoda. Mina ngakuqondisisi kahle kahle la ukuthi ulishiya kanjani ikhaya. Nakho konke. Uhambe uhlala nomuntu wesifazane. Yini? Ingenxa yemali? Imali ayikho noma ikhona, uthando. Lo muntu wesifazane ungifundisa uthando futhi unendaba nomndeni. Hayi, ukhuluma ngamuphi umndeni? Owakho umndeni. Hayi owakho umndeni. Lalela la wise man. Abantu besifazane abadla izambane likaPolo bayathanda ukuthatha amadoda. Bewenzise noma yini nje. Lo muntu akakuthandi, uyakulawula nje qha. Nasi. Mina ngifane nawe uhamba ulala ney'ngane ey'ncane. Lento yenzayo ukunukubeza iy'ngane ngokocansi. Yazini mfowethu, ngcono uhambe. Kodwa ngiyakutshela nasi, ngelinye ilanga uzongikhumbula. Ngitshela iqiniso. Hhayi umsangano lo unukubeza iy'ngane ngokocansi wena. Ngiyakwazi lokho. Kodwa kusikho umnukubeza ungazi. Ongamphoqile. Hayi. Hayi, naye umuntu bo. Ha. Yo, wise man. Ngiyabonga ukunginakekela. Ngiyabonga kakhulu. Yazi akukholakali awufani namanye amadoda. Umsebenzi wami mntanami wokunakekela njengobaba. Yazi nabo bangixaka ukuthi asuwami gazi kuneze umsebenzi oncomekayo. Ngiyakuthanda kakhulu Lesedi. Kanjalo futhi noma wakho ngiyamthanda kakhulu. Ngikuthanda njengomntanami wegazi. Ngempela. Ngempela. Ayikho into ebaluleke ukudlula umndeni la emhlabeni. Into ebalulekile njengamanje kimi esemqoka umndeni. Cha, indawo ezimnandi lezo. Indoda yangempela mntanami enakekela umndeni wayo. Baba, ngiyakuzwa. Kodwa nazi nami indaba ezimnandi. Ake ukhulume ngizwe ukuthi uphetheni. Esikoleni ngiphumelele ngamalengisi. Baqaqade konke emakhanda xa. Umsebenzi omuhle-ke lo. Uhlezi wenza njalo, uhlezi uphumelela njalo mntanami usijabulise. Mina baba ngibonga wena. Wena phela ubukise sonke lesikhathi lesi. Imisebenzi yakho yonke le baba. Kumele ubonge uthisha kodwa okuyena okufundisa usuku nosuku esikoleni. Hayi baba ngeke mina. Baba, thisha bengamuzwa mina esinye isikhathi. Wena nje ubungisiza. Hhayi kulungile mntanami ngiyakuzwa. Uyayeni kumtapo wolwazi namhlanje? Namhlanje angiyi. Ngiyotshengisa umama ukuthi ngiphumelela kanjani esikoleni. Oh, awu. Imisebenzi yakhe emihle. Kulungile asihambe siye ekhaya. Manyala manda. Hayi ma. Manyala manda. Ma. Manyala manda. Bakumabulani. Shibale nje kuqala. Shibale nje kuqala. Qeda kuza kimi. Noma ngazi kodwa ngiyaxolisa nje. Wena hayi. Doktor, wena ngontitha. Doktor! Uzadiba. Where's my Where's my sithupha sami? Ngiyaxolisa. Mama ngiyazi into eninzi ukuthi ngenziswe yini. Ngiyakucela sithupha sami. Ngicela ukuthi ngenze kanjani into engiyenzile. Sithupha sami, ngicela ungahambi. Ngiyakucela sicela ngikhulume nawe. Sindi ngiphelelwe amagama, ayikho into engayikhuluma nawe mina. Sithupha sami singakhuluma sonke. Cela ungiyeke. Ayikho into engingayikhuluma nawe Sindi. Sithupha sami ngiyaxolisa. Ngicela ungahambi. Uzongibonisa abafana abancane kangaka. Suka endleleni yami. Esele mntanami. Bekumnandi sisonke. Ngikufisela impilo enhle. Eh. Wathi kudala ezula ifuna njengami manje usengishiyile thando seliphelile wangicela idivosi umntakama wathi sekuphelile umntakama dala bengikuza bethi udlala ngami awanaluthando lomdlala ngami ubungithatha ungibeke Lana sekuwumlando ungikhalela nemali yami esebenzile lo mshado shuthi mina ngiyoze ngive ngingalitholile ubambo ngeke mhlamba ngona ukuphela kwami kusesiqala mabethi uthanda libona. Amanga ithina esikhethe wrong, sakhetha abangasithandanga. Mabethi ngisazothola uthando, ayibanamanga. Mina sengi-ready, bonke labantu bayafana. Awubathi ngiyawazonda amantombazane, amantombazane izinja, amantombazane. Ey, awungiyawazonda amantombazane, amantombazane izinja, amantombazane. Wangicela i-divorce umntakama, wathi sekuphelile umntakama. Dala bengiphuza bethi udlala ngami, awanalo uthando lona udlala ngami. Ubungithatha ungibeke beke, uthando lwethu sithando sami beligwele, kanti unamaphutha phumubhele, bayobona banamehlo ngawudelile. Bayobona banamehlo zilele khona uyithoba ngothando lwethu. Ngabhala ingoma ngibatshele ngikhethi manje, kumele ngibatshele ngingayile. Wayungenza nje mntanomuntu mina, wayungenza nje, wayungenza nje. Awufuna manje ngitshele, angisophinde ngithande umuntu, angisophinde ngithembe umuntu, ngoba ngilahlile, ungethile, ungishiyile. Ngisophinde ngithande umuntu, ngisophinde. Oh, ngabe khona bani la endlini? Imina, dadewethu. Hawu, uNkulunkulu wami, mfowethu. Sesinesikhathi eside singabonani. Eyi, side impela, dadewethu, sona lesikhathi. Awusho, ngabe kwenzakalani? Hey dadewethu, ithi ngaba nkulu ingabusazekeka. Ngizohlala ngilalele. Khuluma nami, mfowethu. Lisedi mntanami. Lisedi. Ngiyazi ngimoshile. Kodwa ngicela ungixolele, mntanami. Uwena wedwa emndenini nawo manje uyigazi. Ngiyacela. Ma, wakhala umndeni ujabulile. Ulethe injabulo nentokozo. Bheka wenzeni. Wayimosha yonke loo nto. Wangenza ngathanda indoda njengobaba omegazi. Buka wenzeni. Ngane yami, ngiyazi. Uwena wedwa umndeni enginawo wegazi njengamanje. Ngiyacela, ngicela ukuthi ungixolele. Ngisengikuphinda futhi lokho. Ngenza umndeni ojabulile. Ma, ngiyakuthanda impela. Kodwa iphula inhliziyo yami. Ngiyazi, sithandwa sami. Ngicela ukuthi ungixolele. Ma, ngithembisa into eyodwa. Noma yini. Ngithembisa ukuthi ngeke kusaba nayo inkinga ushumusha la ekhaya. Futhi impilo yethu le akusumntu ngamabonakude. Kuze kuphinde kwenzeke. Yes. Ulu Royal Bafana. And Venom. Mantombazane engayithanga makunayimali. Babethini laba bebafuna thina, iqalile inkathaza beze thina siyabafuna. Yeah, babethi bafuna thina, benzi lutho nangesiteji futhi siyabahlula. Yeah, babethini laba bebafuna thina, iqalile inkathazo siyabafuna. Yeah, babethi bafuna thina, benzi lutho nangesiteji futhi siyabahlula. Sehlela sefika ingonyama isilisa ku-20 randi, ngibhoza ngithenga nge-20 amarandi K5. Sawubona baba. Namanga, ngibonana ngisho ebusweni ukuthi hhayi uyamthanda lo mfana. Ngiyamthanda, kodwa Kodwa ini, ngisho nombhali engangifakazela la eceleni kwami. Angithi mbali. Mbali, Yebo. Ngabe ungizwile ukuthi ngitheni? Ngathi khona ukuhluphayo, Mbali. Khuluma, kwenzakalani? Ya, sekuyisikhathi sokuthi usitshele njengabangani bakho ukuthi udliwa yini. Kuye kujabulile, indaba. Ningakhathazeki, ngizoba kahle. Hayi bo Mbali, sabangani bakho, ungaphinde usitshele lokhu. Kwenzakalani? Khuluma. Wonke umuntu uyabona ukuthi awujabulile. Mbali, usukusenza abantu ababi. Ukuthi nginenkinga yey'balo. Lesedi, ngiyacela phela ungisize ngey'balo. Hawu, sisakhuluma ngezibalo. Ah, wenza kahle kwisibalo. Thina njengabangani bakho besizocela ukuthi usifundise lesi sifundo. Njengoba wazi ukuthi ngifuna ukuba udokotela, angiyibuzi ngaphandle kwalesi sifundo. Ngiyanizwa bangani bami. Ngizama konke okusemandleni noma ngasungqo kodwa ngizozama. Akungqo, ngiyethemba. Kuzo zonke izigaba wenza kahle. Mbali. Nesiqiniseko sokuthi akusiyona kuphela iy'balo ezihluphayo. Khuluma kwenzakalani? Ukuthi nje sinengxabano enkulu ekhaya. Ilokho kuphela kodwa ngizoba kahle. Hayi bombali, nawe ubabakho usephindile futhi. Hleze kwenza. Yindaba ngakhuluma wakho nisonke le nto. Akulungile njengoba ngicabanga. Wise man mfowethu. Uwe lo muntu unjani? Unjani mfowethu? Ngiyaphila unjani? Hayi hayi kukahle mfowethu. Hey mfowethu kuyajabulisa phela ukukubona ekhaya. Usebenza nje. Kuyamangaza phela kade sagcina ndoda. Hayi. Hey ngibuyile mnganami, yana ngibuye kokugcina. Hawu. Hayi ndoda. Buye ngempela kodwa noma udlalela ngami nje phela wena ubuye. Hey ngibuye kwangempela manje, ngibuye kokugcina ngci. Hawu kuhle. Angitholi nje kahle engathi khona nje ukuhluphayo. Hey bheki mnganami, awukade uqinisile. Lo muntu wesifazane bekade engidlala. Hey mfowethu. Hey uyabona mfowethu abantu besifazane adla izambane likapolo. Kanjalo-ke nje. Dudu dudu dudu. Ukhiphe phela nokubambileyo enhliziyweni. Hayi ake sithole indawo mnganami, sihlale phansi. Hayi sushilo mfowethu, sushilo. Ma! Teddy. Ma! Oh, sawubona ma. Uyaphila? Ngiyaphila. Ma, uzalana nempela? Ilayisi. Ngaze ngalilamba ma. Ah, njalo phela. Hawu ma. Uzolo wesikole ubuye uzokudla. Othi ngidle. Hayi. Lungile ma, buya manje. Maestro sami, uzongichitha nini uma sekulezi ndawo ethu ukuthi Oh, angizokhipha ngempela sonto. sisibangijabulisa-ke lokho. Yazi ngizolala ngingalele namhlanje ebusuku. Khululeka sisi. Hawu. Liseli. Ubuye ngiyaxolisa mntwana wami bengafanele ukuthi uyibone le nto oyibonile kodwa-ke Samukelo sizohlala ekhaya sezokubona. Ngiyajabula ukukwazi Lesedi. Hayi Liseli, musuku bahlaza. Lisedi! Lisedi! Awusemuhle sithufuzana sami. Ungathuki. Angithi uyazi ukuthi wena ungowami. Nami futhi ngowakho. Ngaso sonke isikhathi. Hey, ungakwenzi lokho kimi. Ngobani? Ngoba uzosixosha sinomali ekhaya? Akubona lokho kuphela. Yonke lento mina nawe siyenzayo iqoshiwe. Wangenza ngadakwa, wayiqopha. Angikhumbuli ngisho ukukhumbula. Ungakhumbula kanjani uma uzodakwa? Uhamba ulala nawo wonke umuntu. Siye ngandoda ndini? Uwena owangenza siye ngandoda. Uma nje ngike ngezwa kuthiwa ulale nomunye umuntu wesilisa ngaphandle kwami, uzosola impilo yakho yonke. Uyangizwa? Kakwenzani? Ubaba onjani kanti wena? Lo baba wena olala naye. Kuyasho. Ngiyabuya. Hallelujah. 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 Ningakhali nina, ningakhali. Nihlabelele. Usuqede konke-ke ukudla. Angithi ngibuzile, bathi lususi, bathi aqeda konke ukudla. Wena usungazuza udla ibhodwe lonke-ke wena, uyintombazane. Ya. Usaqede konke-ke ukudla, na usekuqedile. Angithi wena uthe usuthi, ngase ngaqeda konke-ke mina ukudla. Yini khona enza ukuthi nilwe? Ngizokupheka nje okunye ukudla. Uzokupheka okunye ukudla, impuphu ayisekho, iphelile. Kuphelile. Akusekho ukudla. Oh, Nkosi yami. Ungakhali sisi. Ngiyazi uzolenza elinye icebo njengoba uhlala uwenza. Konke kuzosilungela. Ngiyakuthanda Lesedi. Uzohlezi ungumntanami. Kwenzakalani mahlwana noma? Ngeke kuze kufike lapho. Uma wakho ngizimisele ukuthi angicacele. Ngoba kwaqothwa izimeni. Kanjalo futhi nawe mntanami, uyingane elungile. Ma, ngisacela ukuyolala kolondi phela namhlanje senze umsebenzi Hayi, wesikole. hayi, hayi, ngeke. Ngeke, ngeke sisi. Hawu, usufuna usuthuka manje? Uyazi baba khona akazayithanda yonke leyo nto. Uyazi ukuthi nawe sicishe salahlekelwa yonke into. Ma, mina ngisazizwa ngiphephile la ekhaya. Uphephile, uphephile. Mina ngisebenza ubusuku nomini, ngisuke ngisebenzela thini? Hayi bo sisi, ngeke, kuzomele bekezele. Hawu. Ngibekezele ma. Bekezela, ngisho njalo. Hawu. Ndeni, abe yonke into ikahle la ekhaya? Oh, cha. Hambe kahle ke zodwa. Ya, sizonana. Mina nawe ke manje. Thembe suka nobusuku obuhle. Dlala imidlalo yethu njengenjwayelo. Asiqale futhi manje. Uyakwazi kumele ukwenze. Naso. Ngane ndaba. Lesedi, uphuma kwena. Cela ungiyeke ma, cela ungiyeke. Lesedi, ngisama wakho njalo, ngifuna ukuthi ungilalele. Uzokubona usihambile ma. Lesedi, vula umnyango, damn it. Damn it kumina ma. Ma, awunamahloni. Ula nomfana omncane ma. Ngoba izingane yakho ma. Uyanginyanyisa ma. Ha. Angazi noma inhlanhla noma ibhadi, umuntu enjola naye akasaphuzi uya. Ngoba senginehlule ngithelele no-poison ngife, awe sengizame konke u-poison ngife, awungife ngife awungife. Xolele mntanami, ukahle? Yebo, ngikahle. Bekade ngingaqondile, bekade ngigxile kumakhalekhukhwini wami. Kulungile, kuzomele ngikuphuthume esikoleni. Kulungile, sophinde sibonane. Ngisemathandweni mina, ngikhethile. Ngisemathandweni mina, ngikhethile. Yeah, ngikhethile mina, ngikhethile mina, yeah, ngikhethile. Yeah, ngikhethile mina, ngikhethile mina, yeah, ngikhethile. Sawubona. Kulungile, ngizokuthumela umyalezo kuWiseman. Hayibo mntana, wenzalani bani kufanele? Ngidinga imvume, kuyaphuthuma futhi kumele ngihambe manje. Imvume? Ngobani? Kumele ngihambise umyalezo omunye umakhalekhukhwini manje. Hayibo Lonje. Hayibo. Fona wanje le friend kwenu. Kumele ngihambe mngani. Mntana. Lonje. Ngisemathandweni mina, ngikhethile. Yeah, ngikhethile mina, ngikhethile mina, yeah, ngikhethile. Yeah, ngikhethile mina, ngikhethile mina, yeah, ngikhethile. Bathi ngixoxele indaba utshele ukuthi wayengikuthanda, ngiqala ukukubona uqhine kamnandi, yazi wavele wangichaza, angisayiphathe amehlo yisitho sakho. Sawubona. Yebo, sawubona. Ngingamthola umalume Wiseman? Ngebhadi akekho. Kodwa ungawushiya umlayezo uma ungenankinga. Noma umlindi. Shintshane ngomakhalekhukhwini. Oh, imaki. Nishintshana ngomakhalekhukhwini nina manje. Ah, sishintshane ngabo ke kube yipho. Unenhlanhla. Nangi eza laphaya. Hawu. Awusho. Akumele ngabe usesikoleni wena ngalesikhathi. Ngicela imvumo esikoleni ukuthi Ngenxa nje yamakhalekhukhwini kuphela. kube nocingo oluphuthumayo yingakho ngithi. Eyikhathaleki. Hawu, wena futhi. Yebo, sishintshane ngomakhalekhukhwini ngephutha. Hawu, angikunakanga lokho. Hawu. Manje usungaze uphume nje esikoleni ngenxa kamakhalekhukhwini. Kube nocingo oluphuthumayo yingakho ngithi. Hawu, bebethini? Bebethi bafuna ukuthi wena uzongena ebusuku ngoba uwena onolwazi nobuchwepheshe engakho bekufuna. Ngiyabonga kakhulu. Kambe ubani igama? NginguLonje. Ake simlinde. Nawu umakhalekhukhwini wakho. Ngiyabonga kakhulu Londe. Yini engingayenza mhlambe ukukhombisa ukuthi ngiyabonga ukudlulisa umlayezo ngokuphuthuma? Ayikho inkinga, ungenza noma yini. Okay, ngiyabonga. Kuzomele ngiphuthume emsebenzini. Umuntu usesalayethwa ngiyacala. Oh, makasibanga kwani yaphila kodwa. Ngike ngahlangana nesangoma we. Thatha izinto zakho mfana mekumnyama. Ngike ngahlangana nesangoma we. Thatha izinto zakho mfana mekumnyama. Usazobona khona abangakufuni. Usazobona khona abangakuphiki. Usazobona khona abangakufuni. Usazobona khona abangakuphiki. Ngike ngahlangana nesangoma we. Thatha izinto zakho mfana mekumnyama. Ngike ngahlangana nesangoma we. Ubhizi bafana. Zakho mfana. Ayikambeda ba. Ngangihlalele phandle egcekeni ngesikhothela ilanga. Ngalelo langa ekhaya kwafika omunye umathayima wathi kimi mfana kumele ufike esigodlweni sami. Ufike esigodlweni sami kumele sithi ukubonisana before sishonela namhlanje ilanga wangishiya ngibanda. Phela lo baba kuyaziwa umlomo wakhe awuthethe imanga nama ngipholisanga. Ngathi mangifika kuye lo baba wangihlalisa phansi wathi Sawubona mngani. Siyaphila. Hayibo mngani, uphuthelwa namhlanje ayekhefu. Tshele kwenzakaleni? Umngane ezivisa kusasa. Hawu, ngempela? Yebo, uze wasitshela nokuthi silindele kusasa. Ngizocela ninginikeze yona imininingwane. Mi, thatha nazi incwadi yakho uzothola konke. Bani? Akumele ngabe usekhaya manje. Uma wakho uyabuya phela manje. Ngiyeza baba. Manje Mbali ekhaya. Ngibona kusasa. Ngiyazithanda. Ungazwengane lokho akwazi ukwenza. Thina abanye asikwazi ukuphila impilo ekhululekile njengawe Liseli. Kumele senze noma ngayini ukuze sikwazi ukuphila. Njengabangani, kumele senze ukuthize. Ah, ngisaba kabi le ndoda. Yazi ingavele ikubulala ikungabe ungabonwa yimuntu. Mngani, senze igcokwane, sukubheka. Isedi ngane yami. Umatasa ngani lapho umakhalekhukhwini wakho? Hey ma, ngenza ucwaningo la. Kumayelana nokuhlonzwa ingane nabantu besifazane. Ngabe konke lokho kuseyingxenye yomsebenzi wesikole? Yebo mama. Futhi kusasa ngibhala isivivinyo. Oh, ubhale kahle ke ngane yami. Mina sengiyolala, uqhubeke nje wenze umsebenzi wakho omuhle wesikole. Ukudla kwakho uzokuthola ekhabethini. Ngiyabonga ma, kulungile. Okay, ngiyakuthanda ke. Ulale kahle ma. Ngiyakuthandake. Oh, Lisedi. Ngihlala phansi ngane yami, ukudla sekulungele. Ekhuluma ma, ngilamba. Ubona Lisedi. Sawubona. Hawu, hawu. Thatha nami isithelo wena. Ayikhululeka ma, noma kunjalo ngijabulile. Lisedi, kanti kwenze njani ngempela? Yini inkinga yakho? Singahlala phansi sikhulume siqede manje ke. Sikhulume ma. Sikhulumeni ma. Angifuni ukukhuluma naso kulo mhla wahamba lo. Ngifunda ekhaya. Sithandwa, kuzomele ngihambe. Sekubeke kwacaca ukuthi akadingi lutho nje elizokuhlanganisa naye. Hhayi ke sithando sami, khululeka nawe, uyindodakazi yami uzokhuluma naye. Hayi, uma usho njalo kodwa mina sengilahle ithawula ke. Hayi, ungakhathazeki, uzoba kahle. Uyindodakazi yami. Sizoshumayela noma kulikhuni. Saphinde sahlangana endaweni efanayo. Hawu, yaphinde yahlangana futhi. Hawu, ngiyabonga kakhulu. Ucingo lolo lwangena lalikade lizongazisa ngesikhundla sa esilandelayo emsebenzini. Ngangikade ngifake isicelo kule minyaka emithathu eyedlule. Ngiyajabula ukuzwa lokho. Ngiyathemba ngeke uzongikhohlwe ngelinye ilanga. Noma kanjani ngithembe. Ngicela ubone ukuthi uzothengani la. Ngiyabonga kakhulu. Sengizokwazi nokuthenga impuphu uma kuphuma isikole. Impuphu? Yebo. Njengoba singenakho ukudla ekhaya, kuyangiphoqa ukuthi ngithenge. Okay, hayi kulungile imali yakho ungathenga noma yini oyithandayo. Ngiyabonga nami. Lo mfana. Uyamazi? Ngiyamazi uye lo engambambe ngiphingela noSindi lo. Ha! Hey, wezile lenja. Yebo mfana. Ake sikhulume. Qoba noma didane wesibeni. Ake sikhulume mfana. Hey, shaya, shaya lenja. Wise man! Wise man! Kwenzenjani? Wena ungiphikela nalo mfana omncane kangaka. Eh, phela kufanele. Yena uthi umsebenzi ongcono kakhulu nawe. Phela la uzobona. Usho nawe wena yanga ndoda nje. Mina, lalela mina wise man. Emzini womuntu la. Uma nje wangena bazovulela icala. Kuzoba icala elibi kakhulu. Ngilalele wise man. Wise man. Wezodibana. Ungangeni lapho mfethu. Asambe mfethu ngcono. Asambe. Hey, leli khehla lakho leli lifika liyangishaya ngale. Phela bheka uzokusho nje athi khehla manje yazi ukuthi ngaliya ngathanda sambe sendlini zokwazi ukugeza izinyawo uma futhi ukulimele mhlawumbe awushayi kabuhlungu. Ubuka nje lento yakho. Siwathi ngilidada. Ungiyekile wethu, ungiyekile mfana ngibambise. Ingane, ingane. Yahlangana mntaka. Ngisemathandweni mina, ngikhethile. Ngisemathandweni mina, ngikhethile. Yeah, ngikhethile mina, ngikhethile mina, yeah, ngikhethile. Yeah, ngikhethile mina, ngikhethile mina, yeah, ngikhethile. Oh, sawubona Lisedi. Awungitshela, thatha khona amahlweni vele. Utshela gogo omdala ngambiza ukuthi ngumama wakho. Yabona mama wakho ngiyamthanda. Yabona mama wakho akaxaki muntu, akacelani imali, akafani nani, akafani nani namantombazane amancane. Nina niyaxaka nje, nicelani imali ngapha nangapha. Yabona nje indaba yenu isimala. Ngiyangisa yazi. Anginandaba kusala nguyihlo, kumele ungibize ngobaba wakho. We ngasa ngifile. We hamba lesipapa kusesipakazana lesi. Suka. Qoqo, Ngena. sawubona. Yebo njani? Ngiyaphila njani? Siyaphila, ungahlala phansi. Hawu, engabe umuntu ugezephi namhlanje savakashela wena. Sekuyisikhathi eside singabonani. Side ngempela nje. Yebo, kubekwa yini la? Hey, nginenkinga, nginenkinga enkulu la. Ngidinga usizo ngomngane wakho Bheki. Wenzeni manje umngane wami? Yazi umngane wakho angiboni nje. Uyoke yeke nje ukulala nengane yami, ingane yakho. Eh, hey bo. Amanyala phela lawo. Ubheki ukunubeza ngokocansi. Tshela amaphoyisa. Hey, ngizamile, ngizamile. Tshela amaphoyisa, amaphoyisa awenzanga lutho. Angazi nje ngididekile. Lo muntu waziwa yonke indawo le. Uyazi nawe. Mawucabanga singenza njani? Siyenza njani? Hayibo, ingane yakho phela le. Zama imizamo. Ingane manje iyakwazi ukubhala nomatikiletsheni, izobhala kanjani? Ihlele kabuhlungu la ikhona khona. Hayi ngeke, zama umzamo njengendoda. Ingane yakho phela lena. Ndabethu nabangani. Ngokubiza bezinhlalakahle. Ababezinhlalakahle bayalekelela Ngoba bakwazi umsizo ukubiza amaphoyisa. Amaphoyisa akathembi empilweni yami. Ngoba phela intombazane athi isinqumo sokuthi umntwana umalume wayo owayelubeza iminyaka eyi-12 baba ney'ngane entathu cabanga. Hayi bo, hayi umalume angenza ngicela la. Amadoda ezinja bayithole eyifanele futhi ngibo. Wathi kudala esula ifuna njengami manje usengishiyile thando seliphelile wangicela idivosi umntakama wathi sekuphelile umntakama dala bengibuza bethi udlala ngami awanalo uthando lona udlala ngami ubungithatha ungibeke beke uthando lwethu sithando sami ubelugcwele kanti unamaphutha. Ngabe uyayazi leya ntombazane? Yebo ngiyayazi ingane kaSindi. Oh. Pho kwenzakalani? Eyi angazi nami kodwa ubukeke edidekile. Wabaleka pho ngathi ubona isipoki. Kusibuka kwakhe ngathi usibuke wacabanga ukuthi siyathandana. Siyeke-ke leyo. Sikhulume ngengane yakho. Usithembise wenzeni? Hayi, akenzanga lutho lubi. Kodwa lesi sikhathi sengicela ukuthi ebuye ekhaya. Kwenzakalani? Angazi. Ngathi kuzomele ngihambe ngiyoqhubeka lezi nkinga. Hayi, khuleka uthi ngikhulume naye. Lisedi, vula umnyango. Lisedi ngane yami, ukahle? Khululeka ma ngikahle. Uyingane yami, ngiyakwazi awukho kahle. Ngiyafuna uma ukwazi uma uthi indaba. Yebo, ngiyafuna ukwazi ngane yami, yini inkinga yakho? Uyathanda ma? Amanga leyo nto mani. Wena ndaba nale bhobhodlane lakho. Sonke isikhathi usichitha naye. Ubhizi nale bhobhodlane lakho. Uyamshaya? Lalela la. Useyingane, umncane, ngikhathele lo doti wakho. Kukwami la Lisedi. Angizukuzwa ngakuthi ngiyenzeni ngingenzini. Angithi ngisafuna isiqiniso mani. Sengiyakutshela ukuthi iqiniso uyangishaya. Lungile ma ngishaye. Niyanginyanyisa nonke futhi. Hey, ngishaye ma, ngishaye ma. Khuluma ma ungishaye. Shaya ungibulele ma. Yabona wena. Shaya ungibulele ma mawuthanda. Yabona le nto ngekho cement. Angikwazi Lisedi noma sokubheka insangu ngizokushaya ngoba ngathi ukhona inyoka. Nguwe futhi. Nawe ufunani ke futhi wena la endlini? Angithi wathatha yonke into okungeyakho la endlini. Wathi ngeke uze uphinde ubuye. Ufuna usubuyile uzoshaya indoda yami futhi. Angizile kuya ngizile uzokhuluma noLesedi. Cha, angikufuni nonke. Aningiye phansi. Ngiyanginyanyisa nonke. Wathi akafuni ukukhuluma nawe. Phuma. Bengizobheka ukuthi kahle noma ayekho kahle. Usuqedile? Ngiyaqedile. Shesha usakuphuma. Ikhehla elinda kahle, funa ngiphinda futhi. Yabona wena. Wena zodwa wena. Mina ngizwe ngawo mina. Ekwami la. Awufaki ngithi ubhongo. Hey, hayibo. Mina zodwa ngiyakondla. Ngiyakondla mina. Wena awunampilo yamadoda lapho. Ini? Ungizwile. Tshatshala kumina. Wena meziyanto. Hayibo. Hlala yami yini? Myekele ma. Hayibo. Ngizoyenza noma ngabe yini oyifunayo. Ini? Ngizwile. Lokhu uzukuboneke lokho ngizwa ngithi lokho ngifileke lokho. Uzinikezele lokho. Ma, Hayibo. ungijwayezile. Angisakwazi nami ukuzilawula. Imhlela yami. Sengifuna kakhulu kunaye. Sengiyiyeka ndoda vele. Hayibo. Mbali. Ma, Mbali. ungakhathazeki. Sengiphila kanje vele mongeke. Hayibo. Hlala yini wena? Hey. Yes, Royal Bafana and Venom. Mantombazane engayithanda banginayo imali. Babethini laba bebafuna thina iqalile inkathaza bezithina siyabafuna bezithina siyabafuna Yeah, babethi bafuna thina benzi lutho nangesiteji futhi siyabahlula. Yeah, Babethini laba bebafuna thina iqalile inkathazo siyabafuna. Yeah, babethi bafuna thina benzi lutho nangesiteji futhi siyabahlula. Hlela sefika ingonyama iskill sakho 20 rand ngibhoza ngisithenga ngamashumi 20 amarandi. Ndisithi yini indaba ungafuni ukungikhulumisa? Ngithemba ukuthi kodwa ngelinye ilanga uyobona ukuthi uma wakho uwenza amaphutha kimi. Angimthanda wena ngivule inhliziyo. Hayibo, kambe uLondi ngichaza kahle. Yebo, ngiyajabula ukuthi usalikhumbula igama lami. Oh, ngicela ungene. Ungahlala phansi. Ngingakusiza ngani kosukwini namhlanje? Ngidinga ungisize ngezibalo. Ulisedu ungitshela ukuthi akungqo kulesi sifundo. Izibalo. Yebo, ngakhokha ngisho ukukhokha. Izolo bekade ngikunikeza imali kungenakho ngisho ukudla ungakhokha ngani? Nendlela eyiningi zokukhokha. Ngiyacela, ngicela ungisize. Kulungile ake ngibone ukuthi yini lehlulayo. Sanibona ma. Sawubona Lesedi. Uyaphila Lisette? Yebo ngikahle. Awunambanga ukudla kwakho kungale kwesifudumeza. Kulungile ma ngiyabonga. Wenze njani Lesedi? Khona ufuna ukukhuluma ngakho? Yazazi baba. Ibalo. Hayi inombolo zangihlula nje esikoleni. Kulungile ngike. Hayi awubuye. Athi vise liyasibhedela impela. Yini manje lento abasibuzayo nala? Ila-ke isizokwazi ukuthi-ke ubone ukuthi nansi imiphumela ezokwazi ukuthi iphume. Wenze njani? Wenze njani? Akukho nje sisi. Lisette, Ma. beka iy'ncwadi udle ukudla kwakho. Uzobe usuqhubeka uma uqeda. Manje Lesi singasenza kanjani? No, kulula. Le nambolo le uzoyihlanganisa nale bese uyiphinda phinda nale ibe isizokhiphela ke imiphumela. Oh, ngiyabona. Londi. Londi. Ayilungile lento. Iyafuna nje. Hayi usasemncane ukunukubeza ngokocansi lokho. Akusiyo ukunukubeza mangivuma. Usasemncane kuyofana nokuthi ngiyakunukubeza. Awunukubezi mangabe kuvuma mina. Usasemncane ukwenzeni ucansi. Hawu, ngisho lutho. Siyayenza le nto. Isithando sami ngabe yonke into ikahle. Sithando sami konke kuhamba kahle. Kulungileka sambe segumbini lethu lokulala. Londi. Londi, vuka. Vuka, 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 vuka. Vuka, vuka, vuka. Vuka kuzomele esikoleni. Hayi, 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 wokugcina kwana. Hayi, hayi. Vuka, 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 vuka. Hayi, kuzomele esikoleni. Ikhathi zihambile. Vuka, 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 vuka. Sanibona. Ubani uLesethu? Ngikhuluma nawe, ngiyaphuthuma. Ngingudadewabo Wiseman. Yini? Ngingudadewabo Wiseman. Ngingunomusa Zulu. Funda la. Ngiyajabula ukwazi Nomusa. UWiseman ebenesifiso sokuthi akusize ngezifundo zakho zakumatikuletsheni. Ngempela? Yebo. Ngingamtholaphi? Ungamthola eMatshumu ngakubo Zulu. Inombolo 235. Ngibonga kakhulu Musa. Ngizophuthuma umsebenzi. Ngiyabonga nawe. Ngoba sengehlule ngithelele nopoison ngife Babe sengizame konke upoison ngife Awungife, awungife, upoison ngife Awungife, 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 upoison ngife Awungife. I'm the king ngiyancamisa vele ningithanda niyangipretenda theleleni upoison ngife ngoba sengihlule and angeke ningithinte nginkinga bhuti kuzabangakini ngiyinja dala ningifuna kodwa ningithole ngiyankinqa kashintshi lutho bafana noma ungangibhinqa kuyafana cathi mina lana kuyadlalwa upoison ngife Ngoba sengehlule kuyadlalwa upoison ngife Ngoba sengehlule ngithelele nopoison ngife Babe sengizame konke. Lesedi, Wise man, ngiyaxolisa. Bengizikhohlisa sonke lesikhathi kodwa manje sengiyazi. Ungakhathazeki, angikucasukele. Ngikukhumbula Wise man kakhulu. Ikhaya kusafani ngekho. Ungixolele, ngeke yikho into engingayenza ukushintsha lesimo lesi. Ngiyazi kodwa ngiyakudinga empilweni yami. Sizoqhubeka sihlangane ngoba usuyazi la ngihlala khona. Ngizoqhubeka ngikufundise izibalo. Wise man, kuyingxenye empilweni yami. Ngiyakudinga empilweni yami. Singaba abangani. Ngiqhubeke ngikufundise izibalo njengenhlala yenza ngoba ngeke ngisakwazi ukufika endlini kama wakho. Awungiqondisisi Wise man. Ngididekile, ngabe uqonda ukuthini? Hayi khile into engahlala nayo empilweni yami ehlala nawe. Ngiyakuthanda kakhulu Wise man. Ngiyakuthanda njengomntanami. Wise man, angifuni ukulahlekelwa wena. Ungamukele kushada. Ayikho enye indoda enginayo empilweni yami ngaphandle kwakho Wise man. Wena ungifundisa ungithanda unginakekele, wangifundisa. Uma nginawe ngiyathuma. Ngiyakudinga Wise man empilweni yami. Shuthi uyavuma? Ngiyavuma. Ngisemathandweni mina, ngikhethile. Ngisemathandweni mina. Ngiyadinga icebo la. Uwise mina phela wami. Owami ngiyamthanda. Kuzomele ukuthi ngilenze icebo. Ukuthi kanjani angazi. Kodwa icebo lona kuzomele ukuthi ngilenze. Uzoqala phi? Naze naphela namnandi bo. Siyabonga Lisela. Kodwa-ke wazokuya ntambama wesikoleni. Uphuma ma. Esithi nje benginohambe emva isikole. Hayo. Nobani? Hawu ma, ndaba zey'ngane yo ma, sithanda indaba. Hayi, ma. Hayibo. Ubani mfana? Wenzani? Ngiyotshontsha inhliziyo yakho ubani? Hayi ma, indaba usho njalo. Bese uma wakho ngiyakwazi mina. Yazi ma kwenzeka into yakho. Ma ngifuna nje wenze isidlo santambama. Hayi wena. Isindi. Hayi. Ngeke. Khona mfana. Wena nokuphela. Hawu ma kahle ma. Ubani lo mfana omncane kangaka? Hayi bo ma, linda ma. Linda isidlo santambama ma. Usukujaha ma. Okay, usho njalo-ke. Hayi, kulungile mntana ujabulile. Singaphumula mina, ngizobuya. Ngane. Hayi mama, kwenze njani? Mama, usukuphosisa ngiyabona ukuthi uhlukumezekile kakhulu. Khuluma nami kwenze njani? Ukwenzile. Ukunukubezile nawe? Ungizashisa amabili zonke lezi. Ini? Kuyagcina konke lokhu namhlanje. Ngeke usakhala ma. Uzokwenza. Thula ubheke. Sawubona baba. Awu, njani nani? Ngiyaphila. Awu, kuhle. Gogo. Ngena. Awu, awushongo ukuthi uyeza namhlanje. Ngixolisa uvele ngitheleka, kodwa kunento engifuna ukutshela yona. Cela ukhulume ngokushesha ngoba khona la kufanele ngiphuthume khona. Angazi ukuthi ngizoqala ngokuthini. Yini inkinga? Ngabe uzithwele? Cha, akukho njalo. Wacishe wangibulalisa novalo. Ngiyakuthanda wazi mina. Ini? Phela ngaloliya langa wangenza umuntu wesifazane. Angisakwazi ukuhlala ngingacabangi ngawe. Hey, wena wathi uyakhokha. Lokhu usukwenza manje bekungasiyingxenye yalezi ndlela esasikade sizenza. Wathi iyona ndlela ongikhokhela ngayo. Nami ngangazi ukuthi ngagcina ngizizwa kanje. Ngiyakuthanda ngempela. Ungakusho lokho, kahle kahle phuma la endlini yami. Ungayenza kanjani lento kimi ngoba phela uyazi ukuthi ngiyakuthanda. Mina ngifela ngisho ukukufela. Ye. Ungaphinde isho loo nto leyo. Hayi phela ngizokubophisa. Awuzame sibone ukuthi ubani ozowina icala. Mina nginemqopho yonke ewubufakazi bokuthi mina nawe sasikade sivumelene yonke into esikade siyenza. Ayamanga lawo wena. Yela ntombazane. Hayi usasemncane ukunukubeza ngokocansi lokho. Akusiyo ukunukubeza. Ubani lo? Ngingakayisho lutho. Ha, wise man, ungayenza kanjani lento kumina? Awuyinja man, awuyinja. Yinja vele mina. Ngihlaqala ukukhalisa nje okaqalwa ngakho. Ngithi phuma la endlini yami. Ngithi phuma la endlini yami. Phuma la ngane. Phuma, hamba sami. Phuma, hamba. Hamba la endlini, hamba, hamba. Listen. Ngiyabonga. Ngizothatha mama Soni manje. Ulisedi kusho uyamthanda lo mfana ozayo. Hayi, ungasho uqinisa sithando sami. Yazi ngiyaqala ukumbona ejabule nje. Kodwa yonke into inesiqalo. Yazi nje into engiyibonayo ukuthi asijabuleleni impilo entsha emnandi. Sekuhle. Asambe. Baba, ngisecela uze ngiyakudinga. Ngempela, nesiqiniseko salokho. Yebo, nginesiqiniseko. Hayi, mhlawumbe kusihle. Sihla ngiyahamba, woza manje. Uyahamba? Uyaphi ngingazi mina? Ngiyofunda. Uma ungezi namhlanje kuzuthola. Yazini, ngiyakulandela. Ngiyeza. Kuhle lo. Ngayizwa le nto uziswe yona yonke le minyaka. Ifa njandini. Ma, ngicabanga ukuthi udumile lo senyama. Kwenzakalani? Sanibona. Ngiphathele lokhu. Kwenzakalani la? Uye lo ma. Lo uzohlala la kwami. Kwami. Kwamncane wami isithanda sami. Lise la kwami wena. Cela ungihambe. Ma, ehlisa umoya. Yimina engicela isidlo la. Hayibo, lise la kukwami. Awukwazi kwenza noma yini. Angeke nje ulethe abantu engingabazi la emzini wami. Sindi, yamukela ukuthi sasinako mina nawe kwaphela, kwandlula. Into engizoyicela la kuwena, ngicela ukuthi unginikeze izibusiso zokuthi ngishade umntanakho. Angizwanga. Hayibo, uyangihlalisa wena. Hawu. Akulinge. Akulinge. Sindi, Sindi, wena ngakunikeza uthando wena. Ngakunikeza inhlonipho, ngakuthanda. Ngakuthanda nomndeni wakho. Wenza njani Sindi wena? Wangiphula inhliziyo. Namhlanje ngithole umntanakho mina, wangithanda ukudlula wena. Ini? Ma! Sacela usizo! Ma! Ma ini ma! Ma! Sacela! Ma ngeke ma! Ngeke. Uyayibona kuswezi yakho Sindi. Uyayibona kuswezi yakho Sindi. Uyayibona kuswezi yakho Sindi. Yabo wenzeni Sindi? Uyayibona kuswezi yakho Sindi. Uyasibona ukuthi ungcole kanjani? Ma! Wena seyindoda empilweni yami. Wafuna ukuthi ngiyithande. Wenze njani? Wahamba wathandana nepokodlwane lapho. Buka manje wenzeni ma? Sindi. Ngicela ukuthi ungishade. Ngikushada kanzima. Wangifundisa ukumthanda. Manje ngomfela iphandle lami. Asami sithando sami. Ma, ngiyakushela ibhobhodlela lakho libele kodliwe wonke umuntu. Cindy, Cindy, khuluma nami. Cindy, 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 khuluma nami. Cindy. Cindy. Samkelo, hamba. Wena wangena, hamba Samkelo. Mina kanjani manje? Phuma endlini yami. Hamba Samkelo, ngilahlekelwe umngane yami. Hamba. Manjalo vele lapha ngixoxa. Uyaxosha impela ngenxa yaleli khehla eliwu-Wiseman.